Egameni likayise nelendodana nomoya omncane. Phakamisela amehlo ezintabeni lapho sithembisa ukuthi usizo lwethu luzovela kuwe, Mdali wezulu nomhlaba, Baba. Nasekuseni njengoba ngizonikeza abantwana bakho izwi, Baba, ngicela ukuthi Baba ube nami, Baba. Kungabi yimi engikhulumayo, kodwa Baba kukhulume lowo moya ongaphakathi kimi okunguwe, Baba. Siyacela Baba, wena ongena la kuthiwa akungenwa khona, uphume la kuthiwa akuphume khona. Thandazela amabandla wethu, Baba, siyawathandazela, wathandela konke ingxabano, Baba, ezisemabandleni wethu. Ngicela ukuba usinike amandla, Baba, sikukhonze, Baba, sikukhonze ngokweqiniso, Baba. Baba, ngithandazele nezwi lethu le-South Africa, Baba, njengoba sisaye ekhethweni, Baba. Ngicela ukuthi ukhalimele udlame, Baba, kube ukhetho olukhethekile, kube nokuzwisisana ngaphakathi kwemikhandlo, Baba. Baba, ngithandazele abagulayo abasezibhedlela nabagulayo abasemakhaya, Baba. Ngithi akulule isandla sakho esincane, isandla sakho somoya, Baba, ubaphilise, Baba. Ingene nasemajele, Baba. Ngithandazela ababoshiwe, Baba, ababoshelwe izinto abangaziziyo nabazaziyo, Baba. Ngithi ake ubahawukele, Baba, wenze ubulungisa. Bathi uma sebabuya babuye bayibonelo ezilungile emphakathini, Baba. Ngithandazele nezingane zethu, Baba, ngoba izolo namuhla, Baba, nonakele. Kodwa Baba, ngiyazi ukuba sicela kuwe, Baba, kuwe kuphela ongakwazi ukusisindisa kulelo mhlaba wethu osonakele, ubonakalise yidakamiso, Baba. Ngicela konke lokho egameni likayise nelendodana nomoya oyingcwele. Amen. Ngicale ngokunibingelela abalaleli bonke emakhaya. Incwadi yethu yanamuhla sizoyithola NgokukaMarko, Marko 10. Sizofunda u-51 no-52. Isihloko sendaba sithi UBartimewu Impumputhe. UJesu washo kuyo wathi, "Ufuna ukuba ngikwenzeleni na?" Impumputhe yathi kuye, "Rabuni, ukuba ngibone." UJesu wathi kuyo, "Hamba-ke, ukukholwa kwakho kukusindisile." Yayisibona, khona lapho yamlandela endleleni. Impumputhe yaseJerikho yamemeza yathi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele." Babekhona bebamkhuza bethi akathule, kodwa yena azange alalele. Walokhu ememeza ethi, "Ndodana kaDavide, ngihawukele." Wama uJesu wambuza wathi, "Ufuna ukuthi ngikwenzeleni na?" Impumputhe yase iphendula ithi, "Rabuni, ngicela ukuba ngibone." UJesu wayesethi kuye wathi, "Sukuma, ngoba ukukholwa kwakho kukusindisile." Yayisisukuma ngaleso sikhathi, ilahla ingubo yayo, ilandela uJesu. Yingawo ngithi kini bazalwane, ngithi namhla uJesu uyasibiza sonke ukuthi simlandele, ngokuba asiboni ngokomoya. Uma usabela, uJesu uzokuvula amehlo wakho, ngoba asiboni, sisebumnyameni, siphethe into yasemhlabeni. UJesu uyasibiza namuhla uthi masize sisondele kuye, asivule amehlo. Lapho ulahle khona ithemba, yena uza kusindisa. Yingakho ngithi masilahle izingubo zethu, masilahle ingubo yomoya, silahle ingubo yokungcola, silahle ingubo yokungcola, silahle nengubo yobuthakathi, silahle nengubo yokuxabanisa, sixabanisa abazalwane ebandleni. Futhi sithi ake siyakulula amacokisi, silahle size kuJesu. Uzongena kanjani na nemithwalo? Kuyashiwo Baba ukuthi asingeni ngemithwalo, sishiye phansi yonke imithwalo. Isango leli lincane lesango leli, ingakho kufanele silahle. Masisuke simlandele. Impumputhe yalahla ingubo yamlandela, azange imbuze imibuzo eminingi. Ukukholwa kwakho kwamusindisa ngoba azange angabazi, azange abheke emuva, ngoba uma ungabheke emuva la ubuya khona uzophenduka usawuthi njengomfazi kaLoto. Yingakho ngithi asiyeni phambili simlandele. Isifundo sethu sizophelela le namuhla.
Baba, ngiyabonga isikhathi engithe ukuzithola. Ngicela ukuba uvule abantwana bakho amehlo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu nobudlelwano bakaMoya Ongcwele nathi sonke egameni likaJesu Kristu indodana yakho. Amen and amen.